Sibingelele abasambele, you are welcome. This is your home, sweet home. Can I see the hands of those that are with us for the first time? Can I just raise your hand? If Bakon? Okay, I thought. You can give them a loving gesture, and say, you are welcome, this is your home. Hallelujah. Greetings, ebandleni Christu, bonke abantwana baNkulunkulu, the CKCs, the citizens, Zagwi Kingdom yasezulwini that cannot be shaken. Sibingelele obaba bakhona be leadership and their families. Sibingelele my sweet loving wife, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, and those that are online, they are there. Be greeted in the name of Jesus Christ. Amen. Actually, the greetings, biblically way of greeting is to say, peace be with you. May the peace of God and His grace be multiplied. In fact, grace and peace. Peace was a Jewish way of greetings. Grace was a Greek way of greeting. So, siyambonga uNkulunkulu ukuthi imikhuleko yenu isiqinile beseGoli sibuyile sesibuyele lo mcimbi omkhulu ozoqala kusasa. Siyayicela umkhuleko yenu bazalwane kakhulu. Kungabikho siphazamiso nangesimo sezulu. uNkulunkulu asihloniphe ngoba vele sihloniphekile kuye. Sikhuluma nesimo sezulu ukuthi sibe isimo esizohambisana nokuthi uNkulunkulu wenzani kule ndawo. Ama preparations nenkonzo zonke zizobe zenzeka ukuze umcimbi ube impumelelo waleli sonto, kuhambe smoothly bazalwane. Beseza abantwana baNkulunkulu abazohlanganyela nathi nginovalo lendawo. It looks like the place is going to be very small. Asazi ko baba bacabanga. I want us to see, bazalwane, the rapture-ready church of the last days. I want us to see the church that is ready. Noma ngabuya namhlanje uJesu, that church is ready. Ngifuna sibuke nama qualities ebandla elinjalo. Konzo sibona ukuthi kuleyo group wini ngoba kuyenze kube phakathi kwethu kanti uyasiphelezela. Sisesikhathini esihle kakhulu. But I want to give you this as a warning from above that ebandla liwi threshing floor. So ikhuluma lonto sichaza. I threshing floor ilapho kwakubhulwa khona ukolo. Kukalwe isikhathi kube ngathi kuba nomoya. Busu yabhulwa weliwe kanje. Weliwe kanje. Kuhlukane ukolweni nechafu. So umoya mawudlula ukolweni ngoba une weight uyehla. Kodwa ichafu ihamba nomoya. Sikwi threshing floor njengebandla. Is sanctification, is separation. Isiqalile and uPetro lapha chapter 4 uthi judgment is beginning right now in the house of God. So that is why uma uyabheka nje emhlabeni wonke abantu abayi fake bavela obala manje. Akade bethi bayakholwa kanti abakholwa. Abayibiza ukuthi bayingcezu kaNkulunkulu kanti abayizona.
So judgment has already started in the house of God. Ngeke siqhubeke sikhonze nabathakathi baze babe sey'khundleni ayizokwenzeka. Sikwi-valley of decision bazalwane. Sikwi-threshing floor. uNkulunkulu engcwele. Kuyezwakala bazalwane. Sometimes God will allow things to happen kanti He is separating ishafu ne-wheat. And nge-judgment ezayo kuzohlukaniswa i-wheat and tares. I-problem mazikhula ziyafana. Ngeke uyihlukanise. Kubonakala mase kufika isikhathi sokuthi ziyathela. Bese uyacaca umehlo ukuthi this was not a wheat. It was something else. Malibonge igama lenkosi. But at the same time sisesikhathini esihle kakhulu. Everything that is needed to be restored back to the church is being restored forcefully. Forcefully because it's season yaloko. And sisesikhathi esihle we are beginning to experience ukwenzeka kwezinto as seasons are two in one season. The season of the latter rain and the season of the former rain and the latter rain together, where the reaper will overtake the sower and the sower will overtake the reaper. Ngesikhathi usathi uyacabanga ngento yenzeke, abantu abazosindiswa kulezi nsuku esiphila kuzo, they will grow very fast. There's an acceleration from heaven. It's a move of God. Ayikho organization engavela ithi yaqala ngathi le move. The Holy Spirit is in charge. I say the Holy Spirit is in charge. We are going to see towns, cities consumed by the preaching of the gospel. And kusiniswa abantu emajele, kusiniswa abantu yonke indawo, signs, wonders and miracles uNkulunkulu esebenzisa abantu ababukeka be-ordinary emehlweni, kodwa uNkulunkulu enze ngabo izinto ezi-extraordinary. Yabona nje mangangena nje makhona umuntu la endlini okhona kunezinto ezimphethe amahlala khona. Ngiyawancibilikisa njengamanje ngenxa yesizini esiphila kuyo ayasha nje bangikhuluma nawe. Uzobona isimanga uNkulunkulu ekuvusela izinso. Kunezifo eziyi-trend. Nangisho kunezifo eziyi-trend. And mawucheka ngani mangisho inlento mawucheka kune syndicate kunama conspiracies aqhubekayo. That's why we have something like itheme sexual mafia in all categories of life. We have what we call food mafia. So the type of food that we are eating, kunabantu who are behind the scene, who are planning ukuthi sidle ukudla genetically modified, poisonous, ongasakhe, ongasizi, because they are depopulating us. Bayathola ngokufa kwethu, bathola ngokuphila kwethu, nokugula kwethu, nokufa kwethu. Kunezinto ngizisho la stage eziqhubekayo. The spirit of Antichrist is at work. Kuphasiswa izinto ezi-wrong, ezingekho ngisho emasikweni, ezingekho kwi-culture yethu. Ziyaphasiswa futhi amalungelo akhona. Uyabona ukuthi lamalungelo avela kuSathane. Ngoba enza imizi ichitheke, enza ingane ezidelele, because lamalungelo ahamba wodwa, no responsibilities. So, but lapho kwanda khona isono nomusa kakhulu mkhulu kakhulu. That is why we are going to see the greatest move of God ever. Isifo kunezifo la kodwa esinye sezifo uNkulunkulu afuna ukuqondana naso ngqo yi-cancer. Cancer is highly demonic. Esinye isifo i-high blood pressure noshukela. Naso ngikusho ngingahlonisi sengiresearchile ngaso. Noma ku-contributor ukuthi ushukela unjani nani into esidlayo kanjani, but it's just a small percentage
ipercentage enkulu lezifo zidemonic. Uzibona ngani kuzidemonic azelapheki ziyatreateka kuphela. And there are generations, they jump from one generation to another. Ugogo owayehlushwa ushukela noma uzohlushwa ushukela nami uzongisondela ushukela. Kwesikhathi noma sengithi ngidla kahle kodwa lokhu nginamathele. And we spirit like an octopus. We spirit like in fact ushukela unjenge octopus. Yabona ubulala izinto as vital empilweni yakho ama parts abalulekile. Bulala ingqondo, amehlo, private parts, you know, lezi indawo nje ezibalulekile, ama pancreas a producer insulin, isifo samadimoni. Singastatamisi isifo samadimoni. Uyangizwa nje ngisho? And sizwana nabantu abacabanga ukuthi baphila impilo yempucuko badla kahle. Singathi asiki kakhulu kubantu abahlala phansi kwebridge. So uzubeze benoshukela. Yabo. So sefuneke siwazi amaqhinga kaSathane. Simbone la icashe khona. Simbone ngishika amaflash. And uNkulunkulu is well able to keep us healthy. Kungabi khona oyedwa ogulayo. Kuze kubuzeke kuthiwe ngabe ukhona yini ogulayo phakathi kwenu. It is very possible God can do it. Since he has done it already. I mean, he has healed us so that he can heal us. Nikon, he has done it so that he can be ready to do it. He has done it before I was born. So now I'm born. Sengikhona ke manje. He must do it. But akwenze from the point yokuthi usekwenzile. Okuchaza lokho ukuthi ayikho into engamvimba ukuthi angakwazi ukuyenza into aseyenzile. Ake sivumelane. Ayikho into ezomvimba ukuthi angangenzi ngibe healthy ngoba usangenza ngaba healthy ngokwezwi nangokwe promise nangwentando yakhe in the spiritual dimension. Indaba yami siyaqeda. That is why we don't have to beg God for anything. We ask him, not beg him. A prayer in a gabazayo, kona intercession, supplication, and petition. A petition is when I pray for myself, it's personal. Intercession when I pray for others. Lapho ngikwisimo sompriest, ngikwingcwele ngcwele, nginxusela abanye. But its supplication is a prayer that goes deeper. It may include tears. It may include fasting. So that type of prayer is when God wants me to come closer and closer to him. That's where God is looking at the motives in my heart. It's prayer that changes me before it changes the situation and life. It doesn't change God. But it's a prayer that demands me to go deeper and mean what I say to God and be devoted, a devotional kind of prayer. That's petitional, that involves everything, including my soul is involved, and my emotions are involved in that type of prayer. Because to cry it's when your emotions are involved. And all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Now, image is not with God giving, image is with us receiving. So that's why Jesus said, if your faith is small, you receive according to your faith. This is like sowing and reaping. Those who sow sparingly will reap sparingly. And labo abatshala bountifully, they will reap the same. So we are the ones sometimes where we decide the measure.
we decide the measure. Mighty God, great is your faith, be it unto you according to your will, as you are willing. Great is your faith. We have 11 kinds of faith engizibhalela phansi ekufuneka sizazi njengabantwana bakaNkulunkulu, because it pleases God to see faith. Anything that is not of faith is sin, and faith comes by hearing, and hearing the word, and hearing is continuous. That is why you have to be very careful. Izinto ezikhuluma empilweni yakho bese uyayamkela lonto ekhulunywayo. It's either idali faith or ifear. Ifear is faith to the devil. Fear can be respect to God. A godly fear is good for you. It makes you to depart from evil because you fear God, and it is the beginning of wisdom. So you're not scared of God. You reverence God through that fear. You honor him, you give him indawo yakhe. You move quickly and obey him because you fear him. Lithi iBhayibheli nokuthobelana kwethu must be out of the fear of the Lord. Respect, honor. Where is my honor? If I'm Lord to you, where is my honor? If I'm Lord to you, why don't you do what I say? You are bluffing me, saying, Lord, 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 and not doing what I say to you. So now, as you move, because that type of fear is friendly to faith. In fact, it's faith in another way of interpretation. That godly fear is faith also. You're right if you say that's faith. Noah was moved with fear, but we hold of faith to chapter 11, Hebrews chapter 11. Nikona noman nenze ya khona abatobe inhlanzi abanye anganoma bangithandazela ngibona becimezile bethe mhlambe nganoma bathandazana inkosi yami ngabaphazamisi kodwa unalo ilungelo ukuthi wenze njani mntazalwane wavala amehlo unalo ilungelo kuyakunika umnyakazisi uyathandaza noma ulela umbuzo. Yeah. Now, but let me asibuyele la. Ake sibuke ibandla. Ibandla lihlukene igabe ezimbili. Kukhona ibandla obhaptizelwa kulo mawusindiswa. Emveni bese usindisiwe ubusuba ngobhaptizelwa ebandleni esilibiza ngokuthi local church. Lelo kuqala kuthiwa universal church. Elisihlanganisa nasebesandulele nabaphesha kwelwandle. We are baptized in one body, and kulelo bandla eli-universal bonke abakulelo bandla bayezulwini. And then bese bakhona i-local church. I-local church iyona i-visible and ihlanganisile ke yona. And i-local ngokwendawo ekulo njengoba sihlangene kanje. Si-local church ukuhlangana kwethu. And it's a temporal structure uNkulunkulu asimisile to preserve us, to groom us, to prepare us, to use us, to train us, to teach us, to feed us, to shepherd us. To develop us, to preserve us, to cover us. I-local church is covering. Njengoba uzwa bexolisa nje, ukuxolisa kwabo kwenza ukuthi babe covered la bekhona. Yeah, they are honoring i-structure esimiso uNkulunkulu se-local church. And i-local church is visible. And i-local church doesn't have 100% abantu abayezulwini. Mangakhalicilongo nje khona bazosala. Asisonke la kwi-local church, kodwa siya sonke ku-universal. Omunye uyacabanga ukuthi Nkosi yami ngabe yimina yini lo uzosala. Now, la kwi-local church, uNkulunkulu is ministering into eziningi, and that's where we are. It's like we are professional in serving God, because you know that will determine what must figure ezulwini. So ngena kuyi-rank nemqhele soyamkela, because we are saved to serve. I say we are saved to serve.
And there are many ways uMoya Ngcwele azembulayo how ukuthi njengokuthi nje ngizobuyiselana kuJehova ngemisebenzi yakhe emihle angenzele yona egameni likaJesu Kristu. Ilapho ibandla lifunda khona ekukhuleni kwalo ukuthi lakhane ngeziphiwo. Asonso ke lakhane ngeziphiwo. Lakhane ngeziphiwo. Yeah. Asikho ebandleni elisekelwe ebantwini. Asikho ebandleni la kujoyinwa khona kodwa abantu bengasindiswa. Asikho ebandleni elihamba ngemthetho nje emiswe noma ngabe ishayisana nezwi. No, siyingxenye enkulu emzimbeni kaKristu. In fact umzimba kaKristu is in categories. Khona umzimba kaKristu ku-Universal Church, bekhona umzimba kaKristu oyibandla locally, bese bakhona umzimba kaKristu ongumzimba wakho personal, individual. Anazi ukuthi imizimba yene ithempeli. So umzimba wakho namalungu awo abizwa ngokuthiwa amalungu kaKristu. Ebese bizwa ukuthiwa these are instrument of righteousness. Your hand, your eyes, your ears, your mouth. Ingakho uNkulunkulu ebeka amazwi wakhe emlongeni wakho. Umlomo owakho, amazwi awakhe. Because now these are weapons, these are instruments of righteousness. We rebuke the devil ngomlomo wethu. Sibeke izandla kuphuma idemoni ngezandla zethu. So these are instruments of righteousness. These are weapons makuliwa. So the whole body must be involved because it is needed to be presented to the Father as a living sacrifice. And that living sacrifice is only with my body. I issue to my spirit, Lord. God issue to my body to be present to the Father as a living sacrifice. Imzimba yethu inikelwe as a living sacrifice. Holy, acceptable. And that is the duty of our renewed mind. Because my soul is responsible for my body, as my spirit is responsible for my soul. So if it's it is the reasonable service. It is the service of my mind to present the body. But my mind cannot do it unless it is renewed, anointed. He anoints my head with oil. It's a renewed mind by the word. And a sound doctrine produces a sound mind by the Holy Spirit. A sound mind ingqondo under the influence of the Spirit of God. That person is led by the Spirit, not by emotions. Because now your mind is no more subject to the flesh, to your personal temperaments. Ingqondo yakho is subject to kuMoya Ngcwele. Now you are being led by the Holy Spirit, not by your feelings. Whatever decision that you take is not emotional, it is spiritual, prophetic. Then the Bible says, by doing that, you will find rest of your soul. And by doing that, submitting your mind under the auspices of the Holy Spirit, what happens? It's life and peace. Mawufuna ubona umzalwane ohlala peaceful. Noma izinto zonakele kodwa bene peace. Umzalwane odecide ukuyihlwitha ingqondo yakhe ubilawulwe inyama yakhe. Bese ilawula uMoya Ngcwele. Awunikho nabazalwane. Ithi inyama ithi ifuna ukukhuluma igama elirong ngoba nawe uthukiwe nawe usuthi nawe ngifuze wena and you too. Athi uMoya Ngcwele engqondweni ithi ingqondo phezulu kwenyama ngoba yona iphansi kaMoya Ngcwele. Ithi ingqondo enyameni awuzukwenza lokho. Wajwayela ngivumelana nawe. Ngoba besingakakholwa besihamba ngokuthanda kwenyama nokuthanda kwengqondo. Siyizitha ngengqondo yethu zikaNkulunkulu. The mind that is carnal, it is the mind that is still under the influence of the flesh.
Lapho kuhlala khona pride, selfishness. Oh, you name it. Imisebenzi u-19 ebaliwe lapha yacategorizwa imisebenzi yenyama. Umulawulo wenyama kune-possibility enkulu ukuthi wenze imisebenzi yenyama. Kunokulo ongaka nje nokuhlukana ongaka kubazalwane, sharing the same Father, same God, brothers in Christ. Kodwa kube khona ama-crack, kube khona ungezwani. It's because their minds are still under subject to the flesh. Now, that means to say your soul, which is part of your soul, of which the mind is part of, needs salvation. And the salvation of your soul is continuous. You must be saved, even emotional. Be saved emotional. Be emotionally wise. To be emotionally wise is to have the fruit of the Spirit, which is called self-control. You must allow the born-again spirit to control the soul. Control ama-emotions akho mayivuka. Because awakhelwanga to take a decision. Your emotions are not your will. They are just, it's like a psychological gadget. Egade emakhonto engekho right empilweni yakho, noizwile engekho right. Ama-emotions indicate. Kodwa ungawaniki ilungelo lokuthi decide ukuthi ke manje ngoba njoba ezwa kanjena nje ayinale feeling sekufuneke ungezwa ngawo. It's wrong. Ama-emotions afana ne-gauge ka-petrol emotweni. I-gauge iresponda ngokuthi i-level ka-petrol ethangini ingakanani. Uma ngama u-petrol half ethangini, ne-gauge izoma ku-half. Ayikwazi ukuyihambela, icontrolwa i-level. So i-tank ilapha ngemuva. I-tank imele izinto ezehlela impilo yakho. Umuntu okuzondayo, umuntu okhuluma kahle, umuntu okhuluma kabi, yona ihambisana nalokho ukuthi ukhulume kahle lo ngiyajabula, ithi positive, ithi ingaku green. Ukhulume kabi lo manje ngiphatheke kabi, uyangilimaza emotional, iye ku red. So mozo bomzalwane olawulwa ama feelings kusho ukuthi wena uyi-thermometer. Kodwa mozo bomzalwane ohamba ngomoya against ama-circumstances, ube above them and not under circumstances. Kusho ukuthi uyi-thermostat. Kunemoto laphandle ezizenzela automatically. Uma kushisa kakhulu eminyango ziyabanda zona ngaphakathi. Zizwa ngisho imvula bese ziyashaya ama-wipers ungaka activate. Yonke into yenzeka automatically. Umzalwane ongalawulwa isimo, environment, ama-circumstances, lo mzalwane is above those circumstances. He is reigning and ruling in this life. And he will enjoy peace and life. Izifo zo azizumjwayela izifo ngoba ukuhamba ngenyama lithi iBhayibheli ukufa. Uhlala ukuthele njalo ngoba konke kudinile nawe usuthe sekushona nelanga uthe khona izifo ezisondelayo. It's an open gate for the devil and for the sickness and disease. It's one of the things, ezinye zemfihlakalo uNkulunkulu angisize ngazo, izifo ziyanginqena ngoba angihambisani nenyama. Lithi iBhayibheli manihamba ngenyama nizofa, kodwa manihamba ngomoya it's life and peace. Manje ngifunela life and peace. Kube kukufa nokuphila, kuthiwa khetha. To be angry kuze kushona ilanga, it's a choice. You're not a robot, Mos. It's a choice. We have decided to choose death instead of life. It's like forgiveness. Forgiveness and unforgiveness, it's a choice. Even to go to heaven is a choice. You can choose to go to hell. Uthengiwe. You are a sovereign being when. Even to be successful in life, it's a choice. Laziness is a choice. Doing nothing, to be lazy, even to think, it's a choice. Where you are right now, it has been determined by a choice. Whatever you choose in life, that's what you are going to get.
Even God knows, because uyifake kuwe lento. He knows uthi ngifakazisa izulu nomhlaba. Izulu liyazi ukuthi une power of choice. Uthi ngibeka ukufa nokuphila, isiqalekiso nesibusiso. Ngabe ukhetha kala, usho njalo uya advise uNkulunkulu. Uthi ngokwami mina ngabe ukhetha ukuphila. Kodwa ngihlonipha iprotocol, ngihlonipha ipower engikunika yona as a human being. Choose life. Choose la ngifisa uchoose ngakhona. Uthanda bonke abantu basindiswe, kodwa abasindiswa bonke noma ethanda. Ngemivimbo yakhe siphilisiwe, kodwa siphili sonke ngoba we have decided udla uchevu oletha izifo. Ingakho uma umzalwane ezophila kuthiwa akavuma izono oqala. Mawufunda uJakobe 5. Ivesi lisho njalo, lithi vumani isono omunye komunye, nikhulekelane ukuze niphiliswe. Nikhona? Kunezifo ezilethwa ukuthi wena awuxoli. Udla isidlo unamaqhubu njalo. Udle phezulu kwamabibi. Lithi iBhayibheli unecala lomzimba negazi lenkosi. Lithi abaningi phakathi kwenu ngoba abawuhlukanisa umzimba kaKristu badla benjalo. Babuthakathaka abanye sebesemathuneni before time. Obedience is a choice. And uMoya Ngcwele is at the mercy of your choice. It's a choice to say, Holy Spirit, have your way in me, lead me. Have a final word. Moya Ngcwele, noma ngakhuluma mina mase khulume wena, ngeke ngisaphikisana nawe. Run my life, Moya Ngcwele. I'm giving my mind. I surrender. Ngabe iculo. I surrender. Awusarende nix. No, akudlule eculeni. Akube kwi decision of your heart. Ziyanginqena izifo at the age of 72. Ziyanginqena izifo. I'm as fit as a fig tree because I've chosen life. I have chosen life. Forgiveness is a choice. Angizweli ngikhulekile manginomuntu engamthethelele ngoba ngidla ushave. And I'm becoming my own witch. Because ungayenzi intando kaNkulunkulu, it's a disobedience, and disobedience is as good as witchcraft. Ma uNkulunkulu ekhuluma la uphuma ungayenzanga lento ekhulunywa la, you are a witch to yourself. You become your gravest enemy if you don't love your wife and your wife engakuthobeli ngoba he's full of inyama, is full of self. Is selfishness, egocentric, idol of your own ego is in your flesh. Umuntu okuyi flesh akatsheleki uyakhubeka ashintshe umnyango wesonto. Ngoba i-discipline uyithathe ngathi uyi-abuse, i-defamation of character. Angakuvulela nje icala umuntu ongakho, umuntu othi uyakhona kodwa esenyameni angakuvulela icala. Athi bengidiscipline lo, ethi uyangidiscipline kanti i-defamation of character. Kukhuliswa imbewu ka-Antichrist kulezi insuku. Ingane zethu asikwazi uyithethisa, asikwazi nokuzithi ngoswazi of correction, rod of correction, not of punishment. Izofona ingane uthi uma ungishayile ngoswazi ngoba bengiganga. Afika amaphoyisa angabuza kubophe. Kukhuliswa imbewu ka-Antichrist. Untoward generation, crooked generation is being raised as Antichrist is coming. Yonke imithetho ihambisana nokuthi uAntichrist mayesefikile angaqali phansi. The spirit of Antichrist noma engakafiki is at work. Ungabona ingane idelela kanti it's a spirit that works in the children of disobedience. Disobedience is demonic sometimes. Bobheka umuntu mawuthi kuyena awawa ukahleke emzalwane akugqoka kanje phela mawusindisiwe. Uthi ukuthela ubusayibona lento yokugqoka kwakhe uthi spiritual. Igama lithi fashion lisetshenziswa iQueen of the Coast kwi-Marine Kingdom. Noma i-fashion is so powerful, so influential. I-influence yakhona ikwenza ukuthi ugqoke into ebukeka ukuthi
uyabona wafika amabhuluku adabukwile agqokwa inhlanya, uyabona, ngoba kunegama elithi fashion, bawagqoka. Uzibuza ukuthi uligqoka kanjani njengoba linje, mhlawumbe mayifaka umlenze uhambe egaxela yonke indawo azofika phansi, uyabona, ngoba i-fashion. And i-fashion is one of the weapons that the enemy is using. That is why kuthiwa singa-imitate lelizwe, singalithandi lelizwe, singafana lelizwe. Singathatha ama-standards alelizwe, where the devil is the God. The devil is not the God of this earth. The earth belongs to God, but he is the God of the system. Politically, morally, socially, all the systems that are under his governance. We are our systems are called. Now, Tina, we are not subject to that. We are not of that worldly system. We are not of this world. To imitate, to love the world. Little Bible, is the lust of the eye, the lust of the flesh, and the pride of life. Those are standards of this world. That is why we have to pray for these two gates. The gate of hearing and the gate of sight. Ngoba isono sangena ngama gates out to your heart. So kufanele bekhona umlindi ogade ukuthi uzwani futhi uzwa kanjani. Bekhona umlindi ogade ukuthi ubonani. Ngoba uzobona a forbidden true fruit. Udle and then you die at the very moment. To die at the very moment is to have your relationship with God cut off. Uthi uyathandaza kuma ngathi uphala udonga because awuyilungisanga indaba yakho noNkulunkulu. Until you repent, you change your mind, confess your sin, he is faithful to forgive your sins. And that I restore a fellowship. In relationship, it's when we tell them ukuthi uzalwe kabusha. Kodwa i-fellowship we tell them ukuthi uhambe kahle noNkulunkulu. How nikhona namkho? I-fellowship is fragile noNkulunkulu. Yabo? So ilungiswa ukuthi uzithobe uphenduke ucela uxolo uyihlambulule then bese ba restored. Sikwi threshing floor. Kuzocaca abasiphelezelayo kuzothi mafika ivunguvungu bahambe nomoya. Bahambe nomoya wama doctrines of devils. Kodwa abayi wheat genuinely uzothi umoya uyale bebeshona phansi bona ngoba bane weight. Kodwa ichaff yabona manje ngenze ukuthi njengoba ngishumayela kanje I'm blowing the wind khona kuzocaca ichaff ne wheat. Kwesikhathi fika ilingo kube khona nje izinto ezehlayo phezulu kwebandla ukuze caca ichaff ne wheat. Sikwi threshing floor. Let me enumerate some qualities or signs of a rapture ready church. Say rapture ready. Mawufunda lapha chapter 5 verse 20. You can start from verse 25. Bakhumalo njani uyiphethe noma uba nosiphathele noma mnkosi noma whoever asifundele ngokusheshsha ngoba sisaya ezansi. Ephesians chapter 5 ngiyaxolisa bazalwane. Ngiyasha ngiyavuta. Chapter 5 verse 25 Ephesians. Madoda thandani omkenu njengaloko noKristu ulithandile ibandla. Imake kuthi uKristu wenze njani konje? Tshela makhelwane sithandiwe uKristu. Usuyamtshela futhi hlala othandweni lakhe. Unganyakazi. And ubonakalisile uthando lwakhe. Ngokuthi akufele ukuze wena umphilele. Awuyishaya izandla lonke ukuthi uyathanda. Lalela. Uyazi lo muntu okuthiwa uyakuthanda njengebandla. Uthandwa umuntu uNkulunkulu asebenza ngaye ukudala izwe nomhlaba. Ngiphinde lento ngithi uthandwa umuntu uNkulunkulu uyise wasebenza ngoNkulunkulu ulizwi ukudala izwe nomhlaba, the whole universe.
manje uthi uyakuthanda and ungena esibelethweni sentombazana ukuze awulanda umzimba ukuze akwazi ukukufela ngoba ngeke afe enguNkulunkulu kufuneka benguNkulunkulu umuntu khona ezokwazi ukufa afele wena sengisho wena angisho nina wena yes uphinde verse 25 futhi Thandani omkenu njengalokho noKristu. Bayasicela yini sibathi uyasicela uNkulunkulu sithande uyasicela ngithi thina amadoda usithande abafazi. Uyayibeka icondition bathandeni mabe mthobela ufakile ngithi nakho. Shishani ukufakile lokho thandani uma bethoba. Kusho bani lo uthi asithande abafazi kusho bani? Shishani musana ukukhuluma ngathi ngikhuluma ngazi nezenjani. Kusho bani ukuthi asithande? Manje kufanele senze nithina mayesho. Masingenzi. Bafazi thobani kusho bani? Masingenzi. Uyajabula. It's going to be well with us emshadweni masingakwenzi lokho. Ngikhuluma nani? Kufanele ngenzela ukuthi wazi ukuthi usukusayide enobani mawungayenza into esho uNkulunkulu. Kusho ukuthi uzokwenza esho Satan that you can't be in a grey area. There's no. Kusho ukuthi mangamthanda umkami kusho ukuthi ngenza izwi lika Satan ungamthandi ngoba yena opposite to whatever God says. Ma uNkulunkulu eza neqiniso uSathane uza namanga. Enamanga iqiniso eliphendukezelo. Ngithi amanga iqiniso eliphendukezelo. Don't expect ama good results uphambana nokusho kukaNkulunkulu. I've made up my mind ngazi ngathi moyingcwele ngisize. I cannot love the way Christ loved. I need his love shed abroad in my life by the Holy Spirit. According to Romans chapter 5. The love is shed abroad. And lolu thando futhi ulithola ngokuzalwa uNkulunkulu lolu thando. Yenza sure ukuthi uzelwe again. Khona kuzoqalelwa entweni ezivele ikhona. Yenza sure ukuthi you are born again. Awujoyina ngesonto. Ngoba it's going to be a Greek kuwena. Ngoba sikhuluma nomuntu ofile, umuntu ohlukene noNkulunkulu is dead spiritual. So that is why uNkulunkulu engasho ukuthi yeke into ethile masishumayela kubantu abayizoni sishumayela sifana nabantu abasemathuneni beyovusa abantu abafile abafe spiritual manje asibashayela umthetho asisho ukubonti yeke izoni khona uzosindiswa uzosiyeka kanjani efile sishumayela ivangeli le resurrection ukuze kuthiwe univusile nana benifile ngephambeko zenu. Then mase bevukileke sesiyaqala sibeke umyalo kaNkulunkulu ngoba akayise uzenzele uzokwenza ngaloko kade emamkela. Hey. Nkosi yami. Yabo. Kona lokho nje uthatha uNkulunkulu asithanda abafazi njengoKristu ethanda ibandla. Kusho ukuthi labo bafazi bazothanda uKristu ngathi. Finish. Ayikho into esizoyithanda sasikwazi ukuthanda njengoKristu. Njoba singakwazanga nje ukuye siphambanweni siyofela abantu. Siphinde sivuye ngosuku lwesithathu. Sasiyopitika sithwele izono zomhlaba, sasiyofa. Sasiyobhubha siphuza ulaka likaNkulunkulu, inkomisho ulaka likaNkulunkulu. 8 eternal punishment in hellfire. That is the wrath of God opposite to his love. So makuthiwa madoda thandana umkeni njengoKristu ethanda ibandla sekukhuluma noKristu ke uNkulunkulu ukhuluma ngoba ezethembe yena kumina hayi mina wazi kahle ukuthi ngisehluleli yabo ukwazi usajola uthanda intombazana uphinde uyilahle uphinde uthanda zibe u6 uyishiye phansi uyabona uvela ukwazi ukuthanda umfazi manje akakutsheli ngoba ekwethemba ukutshela ngoba ezethembe yena kuwe ngoba uye le othi ngaphandle kwami ngeke nenze lutho njengegatsha likwazi ukuthela lingekho esiqwini.
ngabamba lo mfihlakalo shwi sathandana nomkami kwaze kwamanje. Mbuze nangu kodwa ngimnika imic nje. Afakaze angenzela amahlweni futhi ngiqale ngokumenza isifungo. Uzokhuluma iqiniso kuphela, so help me God. Bese yaqala ke afakaze ukuthi lento engiyishoyo iyiqiniso yini. Uma uthi uzama ngokwakho uzofaila dismally. Uzofaila into ehlekisayo. Makwaqala nje, waqala ngamandla akho uzofaila ungakaqali. Once nje emandleni akho usufeyilile, ungabisaqala ngokomthetho ungabisaqala ngoba uzofeyila. Kodwa mawubheka uKristu, mawuthemba uKristu, themba uNkulunkulu ngayo kwenhliziyo yakho ungenciki kokwakho uqodo. Uzokwenza izinto, uzohamba phezulu kwamanzi, uzokwenza izinto ezingenzeki ngokwabantu. Ngeproof, ngufakazi kuyenzeka if you depend on him. Wathi nelo wasiswa amehlo uPetro ebhekene noJesu kade ethe yiza washona. Kwacaca ukuthi akahambi ngoba esigora. Akahambi ngoba engcono kunalabo abangazange behle emkhunjini babe phezulu kwamanzi. Umuntu njengabantu bonke ukuthi ubebheka uKristu. Unele wasusa amehlo amanzi ezwe ukuthi umuntu musu lo hamba kimi. Injalo lento mawuyihamba uyafana nomuntu mohamba mawuphila impilo yobungcwele, impilo yobuKristu. Ufana nomuntu ohamba phezulu kwamanzi, into engeke imitate yabantu. Bafazi shona usheshe mama Nkosi. Ngenu. Yebo. Njengalokho noKristu ulithandile ibandla. Yeah. Wazinikela ngenxa yalo. Yes. Ukuba lingcwelise. Yeah. Alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Yes. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. Yes. Lingenasisihla nambimbi nanto enjalo. Kodwa libe ngcwele lingenacala. These are qualities ezibekiwe. uJesu ebusy esebenza ibandla lakhe ngezakhe izandla. Uqale wazinikela ngenxa yalo. Waba umnikelo endaweni yethu. Wafukufa kwesoni, wafukufa kwehlazo. Ngedemand ye high court yasezulwini. There's a high court in heaven. Ingakho kuzoba nama judgments enzakalayo. I high court le ethi the reward of sin is death. I high court yasezulwini le akukuthethelelwa kwezono ngaphandle ukuthi kuchitheke igazi nalo malingabi naqala. I high court iyona ephethe ama attributes kaNkulunkulu ukuthi he's a holy God. Akasibekezeleli isono, akasibheki. 2, he's a righteous God. He's a righteous judge. 2. Usho njalo Abraham, he's a righteous judge. Righteousness, it's a legal term ngokwasezulwini. And holiness. Siqale ngani konje? Sathi uNkulunkulu is holy, righteous and just. My ugweba ene he's a judgment yakhe, a justice yakhe. So ngokwe high court yasezulwini lokho akumvumela uNkulunkulu acompromise ama attributes akhe okuba just, holy and righteous. Those attributes demand ukuthi ukuze umuntu athethelelwe akube khona igazi elizochitheka kodwa lingabi nasono lona. Ngoba ngeke kwazi ukuhlamba ingubo engcolile ngamanzi angcolile. So kwathola ukuthi phela liseke igazi elingcwele. Yabona uNkulunkulu emaphakadeni lonto. And then he prepared Jesus in the past eternity to be the one who is going to incarnate himself and become like a man. Knowing no sin because he's not coming from Adam.
the seed kaJesu is from God. The body of Jesus is from the seed of a woman. So where the seed from God comes from is where the blood of this body comes. The body of Jesus Christ came from the seed of a woman. But the blood of Jesus Christ came from the seed of God, which is the Word. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and that Word became flesh. So Jesus was the one who qualifies. Ukuthi akwazi ukuthi ngegazi lakhe asithenge asihlambulule lisemanzi namanje ukwenza umsebenzi lisazihlambulule izona ngoba noma ngabe wakhipha izisu ezu150 izisu ubuyi prostitute ushintsha abantu besilisa uhlakaza umzimba kaKristu azibumbela wona kodwa those sins can be forgiven. Those sins, terrible as they are, you can be forgiven. So the blood of Jesus is powerful enough to forgive you of all your sins and cleanse you from all unrighteousness, so that you can be the righteousness of God. Ube ukulunga kaNkulunkulu. Ube ne breastplate of salvation. I mean of righteousness. Which means now you have a right standing with God without any sense of guilt and shame. You don't feel guilty because sin consciousness has been taken away from you. It's not sin only, but sin consciousness. No. I'm the righteousness of God by the blood of Jesus Christ. And that's where the devil was conquered. He was conquered flat by the blood of Jesus. Akalifuni igazi kaJesu because likhuluma against him. Akalifuni igazi kaJesu because liphethe judgment yakhe. Ake sishaya izandla sishayele ukuthi uJesu wavuma ukuphalaza igazi lakhe. Sishayele izandla lonto. Verse 26. Ukuba alingcwelise. Wazinikela. Ngenxa yalo wazinikela ukuba alingcwelise. Alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Yabona, as I'm teaching or preaching, I don't know what's happening. Izwi kaNkulunkulu liza kuwe njengesigezo. Yeah. Konke enzekayo engqondweni izwi kaNkulunkulu kuyageza manje. Into kade uyenza useza ngeke usayenza manje masubuyele emuva. Lisigezo. Ngesikhathi egobile uJesu egeza inyoka zabafundi kwakuyisign yokugezwa kwethu ngezwi. Sigezwa othulini sihamba emhlabeni kusiyaliqoqa uthuli singanakile bese siyagezwa ngezwi ngegazi. Yes, kubeka. Kanjalo madoda. Verse 26. Verse 27. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo. Oh wait, ukuze enze njani? Now lento zokwenzeka ngerapture uzoba elimisa phambi kwakhe ibandla. Ngesikhathi simhlangabeza sizobe simhlophe. Siwumsebenzi wezandla zakhe. Athi this is the church engathi phezulu kwalidwala ngizokulakha ibandla lami. Azimisele lona linjani? Linenkazimulo. Lingenasisihla. Kusho ukuthi lenkazimulo kufanele iqale lingakayi uyomhlangabeza. Ukuyomhlangabeza sekuyi presentations. Usiyali presenter to himself.
Nikhona nonke bazalwane? Kade lisetshenzwa uye. Ubone makade wenza into, mhlawumbe kade uthunga noma kade wenzani noma wenza ifurniture noma wenzani. Kuba mnandi nje uyibeka uyibuke nje uNkulunkulu bedala dale ebese ibuka into ayidalile athi inhle. So that's what Christ is going to do. Kodwa bazobangena kulomsebenzi uKristu awenzayo abavumayo, abapliable, abawilling. Abathi ngihlole eJehova ungihlolisise. Abavuma ukubazwa amatshe akhekayo yakheka njengamatshe aphilileyo endloko moya. Kuyenzeka ungakheki. Kuyenzeka ungagezeki njengoJudas Iscariot. uJesu wathi nginigeze nonke kanti ubageza not only ngamanzi nje kodwa uyabageza spiritual. Manje uyambona ukuthi basigeze bonke ukhona ongazange agezeke wavela umphumela nangekhaphela uJesu. Nangethengisa kaJesu. Kodwa inyawo zakhe bezigezwa uJesu. Kodwa futhi lezo zandla kade zimgeza uyazikhaphela. Obana bayizwa into ngisho. I'll present number 1 libe ngcwele. Yes. Lingenasisihla nambimbi lingenasisihla asho nso kuningasisihla. Ubona into emhlophe bese mhlambe sewuthi uyayigqoka kanti ithelwe ushatini la noma tomato sauce kancane nje yathinta la uyaqhubeka uyigqoke imhlophe yonke nje kodwa bazoloku bebuka lapha abantu bathi kodwa bengasaboni lapha abanye baze bamsiza bathi uyabona ukuthi unjani. So without spot kufuneka phambi kwezwe sibe spotless. Sibe ne reputation yokuba spotless. Singa playmate. Bafune into abazoyikhomba bangayitholi. Bafuna umkhonyovu njengoDaniel officeini engathi ngiyababona beqebe kubula ama files becama bazohlangana ne corruption abangayithola. And it's only Jesus who can do that. And he's coming for the church without spot. Awu nikhona bazala? Ispot esenza yonke lento enhle ingabisabonakala kahle. Without spot in your speech, without spot. Without spot in your actions, without spot. Emsebenzini without spot. And that can only be done by Jesus Christ, who is the one owenza umsebenzi ebandleni. To be without spot is the product. Umsebenzi kaJesu when uvuma ukwenziwa uJesu akwenza ube spotless. And without the wrinkle, I shall also get wrinkle. Yeah, ama wrinkles are a sign of aging. Kuyenzeka ibandla lifikelwe umoya okuguga. Kube ihistory ukuthi sake sahanjelwa uNkulunkulu kwakwenzeka imanga sasingeve sithandana kwaku brother sister sithandana sizwana sihambelana sithandaza senza lokhu engekho oswele phakathi kwethu sasishumayela kusiniswa abantu sithandaze sifunda iBhayibheli sewenze njani manje akusenzeki ngani wrinkles. Lithi iBhayibheli ensukwini zokugcina kophola uthando kwabaningi wrinkles. Umgcina uNkulunkulu sumkhonza ngengqondo. Ungazibuza ukuthi wawunjani usanda kusindiswa. When the introspection yokuthi no it seems as if bengiqale kahle ngomoya sengigcina ngenyama senginje manje sengumuntu nje ofana nabantu bonke. Kuyapholeka endleleni if you are not careful. Ingakho iBhayibheli masihlale sihlole ukuthi sekukhona ukukholwa. Noma sikhulume sidiscuss ningilalele noma nenze njani noma sidiscuss izinto as family members sesiyahlephulana manje. Yes uyangicika nje sekuyilanguage esisindiswe singayikhulumi sivutha sisemoyeni sesiyabanda njengekhala lentsha. Awubandi awushisi ngizokuphalaza. Sesiphendulana sesiyahlephulana sesikhohle ukuthi singobani kuNkulunkulu. Yabo wangitshela uMongcwele wathi ungawulinge ungawuqala
engixwayisa ngencwadi yabaseKolose, I think chapter 3, ethi ungamkhaci umkakho. Kusho iBhayibheli. Don't be harsh. Noma ubeka into strong kangakanani, don't be harsh to your wife. Avala umlomo. That never, over my dead body, I will never say it again. In fact, angazi mangaqala ni kuyisho. Ezinye izinto uNkulunkulu angiprepare ngakashadi. Ngangakhaca when was it? Nangethi izandla nangethi. Ngaxwayiswa ngene. Yabo. So those are wrinkles. Uthando olugugayo emshadweni. Kanti makukhona uJesu emshadweni kuba khona iwayini elisha elingcono kunela seqaleni. Emshadweni nje uma uJesu emenyiwe wenza iwayini elisha. Zizoguga izinto mawuhamba ngeyama. Kuzoguga uthando, kuzophela uthando. Uzokwandelwa abantu abazonda neni ngakhulumisana nabo. Into engekho. Iba khona uma singaqapheli. Mawungaba impukane nje yolalela abazalwane, makhona into engathi ababoni ngasolinye. Hayi wemfazi, angifuni ukukhuluma nawe lokhu ngiphendula kanje. Hayi, yey. Wagcina kudala. Khona umunye owathi uJesu akawathanda ama 2000, angazi sengikhohliwe igama lakhe ukuthi ubani. Yeah. Wathi uJesu akawathanda ama 2000, yabo. Wayishiswa izathu ezithile ke naye ngoba adelela. Number 2000. Ashade njalo ungena emshadweni enjalo engavuthiwe. Yabo. Awungene njalo emshadweni engafundisekile, afuna ukufundiswa. Yabo. Uthi uNkulunkulu ukhuluma nebandla laseFeso, ligcina konke, ibandla eliright kodwa liwile othandweni. Lishiya uthando lokuqala, seligugile. Seli umuseum. Ngoba abawazi umuseum ukhona la eThekwini. Ufica kukhona imoto endala ezayihamba uPortikhita. Into endala ezayisebenza nefurniture endala into endala ezihistory saphila sekhona. Kodwa sezihistory. Kuyenzeka ibandla libe umuseum lithi ngekhathi zethu kwakungenje seligugile. Sasithandana singabazali yayingekho yonke lento okuxabana kwabazali kwakuuthando nje wawuthi nje loshona nini ilanga ngiyohlangana nabazalwane manje usuyanqena ukuthi manje ngizosongihlane nalo muntu esingezwani naye ngcono ngiyikhonzelela ekhaya ngiyibuke ku TV inkonzo kodwa kulezi insuku uyabukisa ubusha bebandla njengokhozi. Uyabukisa ubusha bebandla njengokhozi. Ibandla lakhe leli. Obana bathi renew me Lord. Renew me Lord. Renew me Lord. Ngagugi entweni zikaNkulunkulu. Noma ngagugi emzimbeni kodwa akenzwe emusha umuntu wangaphakathi day by day. Iba musha othandweni. Hleka mongavuma ukuthi uSathane antshontshe ijoy. Because the joy of the Lord is your strength. Ungamvumeli uNkulunkulu uSathane antshontshe ilove because ilove of God uyazigcina kuyo uzigcina othandweni. It keeps you uthando. Entweni eningi. The love of the Lord must be your preservative. Never you allow the devil to take away peace of God from you. Because that's where you rest. That's where all is well. Well. You have peace that passes all understanding. You even fail to understand, why am I so at rest? Ufake uNkulunkulu kulokho kuphumula. Ngithe mangiqala ngathi be careful of the power of your decision making. You are the most powerful creature because of that part which is called a will.
And when it comes to into zikaNkulunkulu, be strong in your will. Noma ngabasa umlilo, don't change what you have decided. Ukuthi wena awugobi, awukhothami. Noma uSathane angademanda kayo phindle, athi mawungakhothami ngiyaxoxa emseni, angihambi kulungile ngixoshele lokho ke. Ukuthi I'm pleasing God. Ube strong in your will. And the will that is strong is the will that is subject to the will of God. Usho njengoba just not my will but thy will be done. Meaning you putting your will under the will of God, then no devil in hell can change what you have decided. I have made a decision, I'm going to love my enemies. Once you answer your decision, the Holy Spirit is there to back you up because he's your strength. uSathane uNkulunkulu is not backing up anything oyikhulumayo ebhedayo. The devil is there to back up. Mawuthi mina sengicabanga ukuthi ngivele ngiyibulala, then amademon okufa aspecialize ngokufa azofika enze sure ukuthi ugcina uyibulele. Mawuthi angizukufa ngizophila, icontent kungcono ukufa, kodwa uthi angizukufa ngaqedile umsebenzi kaNkulunkulu ngizophila. The Holy Spirit that gives you life will back you up. Mangala bathakathi akafingani lo ukuthi uthe I'm not going to die, I'm going to live and proclaim the goodness of the Lord in the land of the living. If you say what God says, God will back you up. In fact, he's watching over his word out of your mouth to confirm it. Mawuthi repeating what he has said, noma ungakusho 300 times, by his stripes I am healed. Athi uSathane, hayi kubhlungu nje ithi uyagula. No! By his stripes I am healed. Ukusho ukuthi uvumelana noNkulunkulu. That's why you walk with God, because you niyavumelana. Usho kunzima uthi Christ was made poor so that I can be rich. I'm so rich, I'm so blessed in the name of Jesus. I'm blessed according to the word. God has said it, I say it myself. You will see what will happen. Ayindaba ka wishy-washy, ube double-minded, ube unstable in your decision making, ube indecisive. That's a spirit from hell. Umuntu indecisive uyinkinga, uyaprocrastinator, wenza zonke izinto, uyalibazisa umuntu undecisive. Uthi esedecide ngithatha left, aphinde athi esehambile athi ayingcono ngithatha right. Athi eselapha athi ngeke lo right, ayi hothi ngibuyelele. Ngeke umkhone. But umuntu wenza ukuthi into idecide ume kuyo umoya ngcwele. You can see Joseph was not prepared. Akobazala komuntu. God is prepared to live a type of life that is characterized by the fear of the Lord, because he has found favor in his sight. The Lord was with him. Noma sokuza temptation yomfazi emdemanda ukuthi wozolala inyama yavuma kodwa umoya uthi no, not with my body. No. Why override waba phezu kwama demands of the flesh? Lithi iBhayibheli asihambe ngomoya khona singezoyigcwalisa inkanuko zenyama. Inkanuko, it's a strong feeling that demands fulfillment. Inkanuko, it's either uhamba ngenkanuko kamoya noma uhamba ngenkanuko yenyama. Nomoya une strong desire to be fulfilled. Wenza izinto omangala ukuthi uzenze kanjani, kwenziwe strong desire. Njengo Jesu wayesiphambanweni, the desire to please God was so strong. It desire to please his Father. If it means akayisiphambane nolenga hleshulwe, so be it. That was a spiritual desire. That was the lust of the spirit. Something that is so strong, it demands fulfillment. Uvuke ukhathele, uvuke ngo3 uthandaza, it's a demand. Glory to Jesus. How nikhona abazalwane? Uvuke uzwa uthi inyama ithi hayi lala kodwa bakhonta shu ukhathele blanket, because you have that strong desire. You are pushed, you are led, you are guided, you are empowered by the Holy Spirit. Now there, it's not by might, it's not by power, it's by the Holy Spirit.
na ungamamkela ngoba kuyenzeka sibe dry sisindisiwe. Umongcwele uyamkelwa occasionally, hlale uyogcwalisa. Futhi funeka uzazi soshumayela lonto ngingimini. Funeka uzazi masu udinga i-refill. Masucasulwa ubala usayidinga i-refill. Masungena ukuthandaza usayidinga i-refill. Mangasakwazi ukuxoxa usayidinga i-refill. Manixoxa nishadile ngigcina senixabene senidinga umongcwele nini. Ya senihamba ngo-reserve tank. Mawuzizwa manje sekukhumbula uyise wabantwana bakho enanijola na usudinga i-refill lapho. Mawungena ukufunda iBhayibheli engathi ungabuka i-TV udinga i-refill ngoba i-desire for the word of God is in the Holy Spirit. Ifiye usewenza izinto ugada abazalwane bangakubona awunandaba noNkulunkulu ukuthi uyakubona then udinga i-refill kaMongcwele lapho. Because uMongcwele masefikile he is the spirit of the fear of the Lord. Bengicompile ezinye izinto la ngithi the Holy Spirit is the spirit of ngase ngifuna izinto. He is the spirit of grace, spirit of the Lord, spirit of sound mind, spirit of njalo. He is the spirit of yabona kuningi. He is spirit of the truth. Yabona he is the spirit of light. Yabona he is the spirit of yabona whatever spirit. So lezi zinto uMongcwele ay spirit sazo, uyi spirit sane, spirit of grace. It's a ministry of the Holy Spirit in my life. Because no one can say Jesus is Lord without the Holy Spirit. Why? Because the Spirit of God is the Spirit of the Lord. So as the Spirit of the Lord, he makes Jesus to be the Lord over my life. How? By doing what the Lord says. I say by doing what the Lord says. I say by doing what the Lord says. We need the Holy Spirit. Uyazizwa masudry usuhamba ngenyama yonke into usindisiwe uzelwe kabusha umntwana kaNkulunkulu kodwa usahambisa kwaJesu. Yasibona nawe. Angiyeke obana bathi siyakuzwa Mongcwele. Now kuthiwa this church is holy and it's without spot and it's without wrinkle and it is glorious. Say glorious. Now kuqalwe ngeholiness kwagcinwa ngeglory. Kuthiwa all have sinned and come short of the glory. Kon mehlo phakathi kweglory ne-anointing. Sometimes you can be anointed kanti iglory kaNkulunkulu sihambile. Seku-anointwe igift. Sesibusiswa igift kodwa lo ucula akekho anointed. That's dangerous. Ngoba uNkulunkulu akayithathi kalula igift emntwini. Uyakuyeka uqhubeke njengoSawuli owaqhubeka waba inkosi for years eseshiwe uNkulunkulu kodwa wabusa futhi. Ingozi le ubona izinto zenzeka kanti uNkulunkulu akasekho kodwa mawuthi uyenza kuyenzeka. Hawu niyangizwa? Kanti uNkulunkulu kade akushiye. Noma kuthandaza uJeremiya noma ngathandaza uSamuel uNkulunkulu akamuzwa mayithandazela uSawuli. Akufuneke uzufike kuleso sigaba sokuthi uNkulunkulu angezwa nix ngawe. Ngoba kubiza ukuzithoba besikhuluma ngama-gates lapha ePeshopston besikhuluma ngama-gates. Obana bakukhumbula ama-gates? Baphamzandla abangizwa ngikhuluma ngama-gates. Uma siyibandla elingenalo ama-gates awu-10 siyayisontela. Kumnandi bala. Yabona uzophuma usudecide ukuthi I'm going to love this person irrespective ukuthi wenzani ngoba nami ngathandwa ngiyisoni. Sheshana ngoba nami ngathandwa. Mawumthanda ngothando lobungani, umthanda ngothando lwasegazini ngoba isihlobo. Akulona uthando olufunwa uNkulunkulu lo. Alisebenzi. Nalo hamba liphelelwe uthando emotional luyaphela endleleni. Ningibhekile? Bhekani mina. Olufunekayo uthando ilolu uKristu athanda ngalo ibandla wazwanikela ngokuphila kwakhe. Walenga esiphambanweni for 9 hours. Enquno. Enentethi as long as uzosindiswa abantu. I'm ready to die as a sinner. Ngibe nguNkulunkulu.
So that love must affect us. That love must be the fruit of the Spirit in our lives. It must be our characteristics, our lifestyle. Ngoba lithi iBhayibheli uma ungamthanda umfowabo unjengombulali phambi kwaNkulunkulu if you don't love your brother. And if you don't love your brother, nikhona nonke bazalwane, awazi la uyakhona. If you love your brother, you are telling us that you are born of God because God is love. If you love the unlovable, kusho ukuthi uvuza uNkulunkulu ngoba naye wathanda izoni. And that love is shed abroad upon your heart by the Holy Spirit. Ngeke uliqaphune nje from your emotions and from your flesh. Your flesh cannot love like God. So it takes God to love like God. It takes God the Spirit to love like God the Father and God the Son. The ability to love even your enemy is not in you, is in the Holy Spirit. It's sign yokuthi i-relationship yakho noMoya Ngcwele i-healthy. Ubonakala ngokwenza izinto ehlula inyama yakho. Are you listening to me? Wenza izinto eziphambana nomuntu wemvelo. Ngoba nje usufuza uNkulunkulu, wenza umfaniso wakhe waphinda wamfuza, futhi umlingisi uhambe enyathelweni. uJesu kushela isibonelo sokuthi ulandele enyathelweni zakhe. You are a true follower of Jesus Christ, a true disciple of Jesus Christ. If you allow the Holy Spirit, your teacher, to make it conducive for Jesus Christ to have influence over your life as the head of the body. Uzithule, uzibone, wenza into, uzimangale. Kube content, it's not by might, it's not by power. It's by the Holy Spirit, which means it's by grace. Yeah, which means it's by grace. But be it unto me, Lord, according to. Kuthi ngiyiphinde lento. Ngisho ukhuluma nomnyeni wakho, khuluma ngathi ukhuluma nenkosi ekhaya ngokweBhayibheli. Wena John nje uyangicika umthetho wakho. Wena John nje umthetho wakho umgaguleni awukho ngisho esikweni lesiZulu. Abafazi besidwaba, besicholo, indlela abahlonipha ngayo amadoda, glory to Jesus. Kuyamangalisa. Mawucomparisha nabafazi abasindisiwe abakhuluma ngelwimi. Apha wena John nje uyangicika. Kade ngishilo ngathi ukudla sekulungile. Angazilibele yini? Ilabangani bakho. Mina angizulongo lokhuzana lento kama wakho not mawethu mawakho nje labantu bakini kuba wrong speech if the Holy Spirit use u reserve tank sekuyilamba elibovu kuba nzima. Wena mfazi angizuzwa ngawo, mina ngindoda, ufune ungazi yimi indoda la ekhaya, mina ophethe la ekhaya. Awungiphendula lo mfazi la sekushoda uMoya Ngcwele la. Sekonakele okwangempela uKristu akakhulumi kanje nebandla. uKristu akakhulumi kanje nomfazi wakhe. Siyamdinga uMoya Ngcwele. Asilamlele kule nyama ehluphayo. Asilamlele inkanini nenhliziyo encane yonke lonto. Nokuzwa singenzi sishwayezwe too much kodwa senze kancane. Yazi mawuthukwe too much wenza kakhulu. Ngisengisho makhona ukuthuke too much na ubuyisela too much. Sengisho mawuthuke too much nawe ubuyisela too much. Uthi uzongazi ukuthi mina ngintombi kaSibanibani uzongibona kahle. Glory to Jesus. Nilalele noma lele. Cha ngaqedi. Sengizoqeda. Obana bathi siyakuza uMoya Ngcwele. Ngizobala nje singavala. Ibandla elilinde uKristu nali. Angithi kuthiwe lapha lingcwele ngithi sure lapha. Kwathiwa alinasici, yabo? Mabefuna khona ubamba into abazosola. Kuthiwa umuntu ozophatha ozokwenza umsebenzi ebandleni makube umuntu one good reputation. Yabo? Yabo? Umuntu ozothi ubuza ngaye kuthiwa uSibanibani
ungubani unjani umthetho wakhe bangasho abantu bathi Usman man yabo angimfisi kodwa lo muntu uyinto ebandleni uyileader uyinto ethile uphethe sidonsa kanzima reputation bathini uthi uJesu abantu bathi ngingubani kufanele uhlale phansi uzibuze ukuthi ngiyincwadi enjani ebantwini bafundani kimi ngibhalwe ngo-ink kaMoya Ngcwele noma ngibhalwe ngenyama bathini abantu yona indoda ithini kodwa awungitshele nje umfazi wakho nje briefly unjani yo isiphekepheke buza umfazi injani indoda yakho ayisengitshela wena ngoba nje kuwena mfundisi kodwa nje ngihleli kanzima kuleli khaya ngibekezela very verbal abusive mayithukuthele akungeni lutho abantu bathi ungubani there should be no sport iba ukhanya kwezo ube usawuthi wezo bafunda kuwe abantu ube nesibindi sokusho nje ngoPawulos silingisane mina ngoba ngilingisa uKristu ngibhekeni ngihamba kanjani nihambise okwami kusho umuntu njalo onoNkulunkulu phakathi batshela ungena nje emsebenzini ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu ngicela ningibhekeke ukuthi ngihamba kanjani ba challenge onembeza babo ungena bekhuluma izinto ezibolile bathule bathi hey sengene umfundisi asithuleni that's your reputation. That's a reputation. It is possible if you allow Christ to live in you and through you. If you give Christ a chance in your life, He knows how to deal with your temperament, with your lifestyle. He can change a curse into a blessing. Nilalele noma nilele. Ucheka lapho ngemuva. Khona ungathi uhamba. Yeah, nazo. Yeah. Ngoba ngazi noma yasithandazela yini noma nicheke la. Yeah. Now, these are 22 ngizobala nje imba 22 qualities of a rapture ready church, glorious, without spot and wrinkle. Nikona holy, without spot and wrinkle, and glorious. He's coming for a church esenkazimulweni. That's what we need emabandleni. Siyadinga ukukhonza nenkazimulo kaNkulunkulu. Singakhonzi no Ichabod, the glory of God has departed. Ngoba sokhonza nama-devil worshippers. Sokhonza nabantu abaphuma phansi kolwandle. Amadimoni ayihambele nje kungabikho into ezobashisa. Ngoba nathi siyayibandela. I want us to be at the level where mayithi uyangena umuntu ezo-operator kusho yonke into yakhe atoyizama. Yeah, manje ngeke kuvele ishe nje singekho right kwathini. Yabo? Ngisho endlini, indlela eniyona kufuneka ni-accommodate i-presence kaNkulunkulu. Kuyathakathwa. Bengizonibonisa kade ngifunda nje nga-50 types of wishes. Inhlobo ezo-50 zabathakathi. 50. Khona abathakatha nge-technology. Khona abathakatha ngamanzi. Khona abathakatha ngemfula nempopho. Khona abathakatha ngehlathi. Khona abathakatha ngelwane njengamakati nekhofa. Khona abathakatha ngama-herbs. That's a lot. Ubukele enhlaninge yabathakathi ukuthi sisinda kanjani umusa. Ngayinika isithuba ngababuka one by one ngaze ngawufika ku-50. Abanye bamhlophe, abanye of certain race. Kuyazi ukuthi abathakathi bale race banje yingakho abanye babe uthwala baye endaweni ethile bashizwe la kubo bothwala somewhere. Ngoba kunama specialist amadimoni akulelo lizwe. Kuthwalwa lapha. Uhlale kwena ubandeke, ulale ebusuku ungathandazeli, azongena amadimoni. Webo uzophupha ujahwa izinto, ukheyule ebusuku. Kusho umzalwane. Yabo beni invite uSathane nalala ningakhulumisani nixabene naze nawulala la shona ilanga ningalungisanga kanti we are open a door for the enemy. You make a room for the devil. Give no place for the devil. Never give the devil a place. Lingashona ilanga u-emotionally hurt. Ngoba you open a gap for the devil. Ubona ngathi izinto uzusicele nomthandazo kanti wena onika uSathane ithuba. Nendlela okhuluma ngayo can be used by the devil. Ngibhala izinto la how the devil use you to destroy you. Konke ngibhalile isifundo esinamandla.
ukuthi uSathane usebenza ngoba ikhali wephucwa ngesikhathi uJesu emhlula wena uphuca nekhali manje ushaya ngani ushaya ngekhali omnika zona bawuthi nje kuyabheda bafethu imisebenzi ayikho uSathane is going to use that nomsebenzi usondela uphindisela emuva ephethe amazwi akho awushaya umsebenzi uphindele emuva ngesikhalo omnike sona inkemba eyasusa ikhanda lika Goliath kwakuyinkemba yakhe. You have to be very careful. Leso sifundo sibalekile kubazalwane. How do I give the devil a chance in my life? Ngoba rather than cela umthandazo kufanele ngilungise ikhozi yalento. Ingakuthiwa vumani isono omunye nomunye nikhulekelana ukuze niphiliswe. Kusho kufanele silungise indaba yesono. Singajaha ukubeka izandla kanti asuvala umthombo. Si treat ama symptoms, asi treat isource. Yabo angitreat lenkani nalenhliziyo encane nale bitterness enginayo. Anginiyeke so mesimusho lo 22 qualities of a rapture ready church. It is uMongcwele sekwanele. Akube yilona lo athi Mongcwele akubeki imjongo usho kwesu. Akube yilona lo Mongcwele uma ngabe ungigeza ngezwi lakho angigezeke Mongcwele. Akube yilona lo athi nje eliphilayo elakhekayo. Akube yilona lo athi Mongcwele ayingabi itshe inhliziyo yami mangilizwa izwi. Angabi itshe Nkosi ngiyavumelana nokusho kwakho. Akwenzeke ke imjongo usho kwesu. Over to you Mama Hlapi. Hallelujah. Ake sishaya izandla zokumbonga uThixo bazalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Sizothandaza bazalwane. Iloyo naloyo azimise phambi kukaThixo. Uthi uJesu nginigeze nonke. Kodwa kukhona ongagezekanga. Lingenzeka iphutha lokuthi uNkulunkulu njengoba esihlambulula ngegazi lakhe ngezwi lakhe esakha ngokukhuluma kwakhe kodwa ube neshwa lokuphuma ungashintshanga. Njengedada lingene emanzini liphuma linjalo. Kodwa sidinga abazalwane abazoba yisponge abazothi uma bengene emanzini namanzi angene kubo. Uphuma ushintshiwe. Uma lingakhala icilongo tonight unesiqinisekiso sokuthi are you ready to meet the Lord? Ake sizise bazalwane kuye. uNkulunkulu ukhulume kanje ngoba ebona mina nawe ukuthi angikho ready and ayikho into emnandi njengokuthi uNkulunkulu uma ekhuluma ungagqoki iphinifa useva abanye abantu. Uthi kazuyezwa yini usibani bani yithi baba ngiyabonga ukhulume ngikhona. Glory to Jesus. Washweba uSathane indizile inkukhu ubethu ukubamba okugcina kodwa uphunyukile njengenyoni ogibele nomcuphi ugibele waphukile waphunyuka. Sizothi baba ngiyabonga. Ake sithandaze. Sibongile Heavenly Father egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha engcwele. Sibonga ukhanjelwa nguwe Thixo wethu onamandla wonke. Indlela okhuluma ngayo kuyezwakala ukuthi unecebo ngempilo yethu. Awufuni baba ukuthi silahlwe kanye nezwe.
Baba wethu namandla wonke siyabonga, siyazinikela kuwe egameni lika Jesu, siyazinikela ekhulumeni kwakho. Baba wethu namandla wonke, Nkosi yami siyabonga ukuba lubumba ezandleni zombumbi. Thixo wethu namandla, umoya oyingcwele engamandla okuthi sithambele izandla zakhe ukwenziwa. Shape us, Lord. Mold us, Lord. Make us, Lord. Egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Baba siyabonga ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Awufuni Baba sibe nokwaliwa. Thixo wethu namandla wonke, siyathandaza egameni lika Jesu Kristu. Siyazimisa phambi kweshawa yegazi lika Jesu, sihlambulule Baba wethu namandla wonke, usenze sifaneleke kuwe ngegama lika Jesu. Sisho njengoRuth, Heavenly Father, othi ungangincengi Thixo wethu namandla wonke. Nkosi yami athi umhlabeleli, angithanda ukuhlala la kunenkani khona, noma abanye bayathanda, ngithanda phezulu. Siyabonga Heavenly Father, uligarantile izwi lakho alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi. Sibonga ukuthi ngonyama ayibhongi ingabambanga lutho. Uyasazi Thixo wethu oyingcwele, wazi imicabango yethu, wazi ukuphuma nokungena kwethu. Baba wethu namandla, akekho phuma discharge kule message. Baba wethu namandla wonke, siyamisa phambi kobuso bakho, lisekhona ithuba. Thixo wethu namandla, yisebenza impilo yethu, siphila impilo ekhazimulisa igama lakho, ngoba kuyise Baba wethu namandla wonke ukugqigqela endlini yakho, kanti kasivuma ukwakhiwa. Sigijimela ukuthi ngelinye ilanga sithi uma sesimi phambi kwakho uthi well done good and faithful servant. Sibongile kakhulu Thixo wethu namandla, busisa umkhonzi wakho okhulume ngaye, wakhuluma inhliziyo yakho, wakhuluma icebo lakho. Baba wethu namandla, engabheki ngisho ubuso bethu. Baba wethu namandla, akekho noyedwa oyozilandulela athi kangizwanga. Baba wethu oyingcwele, siyabonga ngalolu suku. Baba wethu oyingcwele, ukhuluma imessage Thixo wethu oyingcwele ebingathatha ngisho inyanga yonke, kodwa wakhuluma ngalesi sikhashana. Siyaphenduka egameni lika Jesu, sicela uxolo Thixo wethu namandla, la sikujabulise khona. Moya oyingcwele, moya wamandla, moya weqiniso, wethembekile Heavenly Father, egameni lika Jesu siyabonga. Sithi mana njalo somhlekazi wethu, malituswe, lidunyiswe, liphakanyiswe, lingcwaliswe igama lakho. Siyabonga idleke zikaSathane zibhidliziwe. Siyabonga Heavenly Father ukuthi amaketanga abesibophe ngawo aqashukile egameni lika Jesu Kristu. Siyolungisa la kufanele silungise khona ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Akubiza igama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Thank you Heavenly Father. Ngegama lika Jesu, akushaya izandla zakho kakhulu, umnikeza udumo, uyalideserve udumo. Wow, hallelujah. Shaya izandla zakho kakhulu. Give him his glory. Jesus is worthy.
to be praised. Shaya izandla zakho kakhulu. Wow, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kutswininizi sound. Ngoba kukhona lemgodi esikhishwa kuwo. Usathana ubecabanga ukuthi uzoze ube comfortable. Kanti umakhala icilongo uhleze endaweni wrong. Bazalwane, uma kuthiwa khona umuntu oneshwa, umuntu ozosala. Yezwakala bazalwane, kade khonza. Sisize somandla. Iyathuthumelisa bazalwane le message. Yenza uzibheke emacala wodwa wonke ukuthi uma lingakhali icilongo siphuma la enkonzweni. Uzohlwitha noma uzosala. Ungazilwela zonke izinto, kodwa nansi into ofuna okufanele uyilwele. Ngingasali Nkosi, ngingasali. Oh Jesus, Nkosi, ngingasali. Ngoba ukhonze CKC is not a guarantee. God we stand isakho noThixo. Ngonyama ibhongi ngabambanga lutho. Oh Jesus. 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 Cela ungathathi for granted bazalwane. Ngicela abantu ababili owokuqala uthi mina ngisindiswanga. Ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Glory to Jesus. Ngiyazinikela kuye namhlanje. Geze baba ngegazi lakho. Owesibili, Nkosi yami. Glory to Jesus. Shawa uvalo ukuthi kuyenzeka kugcotshwe igift kanti wena usagcotshwanga. uSamson wayaqhubeka bazalwane, agashule izibopho, abuyele emathangeni kaDelilah. Kodwa umephakama exercise igift isebenze. Kuyenzeka umzalwane kanti uSathane usekurobhile. Kodwa namhlanje baba ngibuyela kwiposition yami. Abantu ababili ungasindiswanga nomzalwane othi restore me. Cela ugijima uze ngaphambili singakuvaleli ithuba.